What I'm going to discuss is very sensitive and might seem like I am imposing. I am not. Recently, I happened to be told by an elderly person that a girlfriend or a boyfriend does not and should not attend a funeral of a partner because that might have spiritual implications. Ugogo uthi ngesintu sakithi awuyi emngcwabeni womuntu othandana naye ongakakhiphi lutho ekhaya kini ngoba isithunzi salowo muntu siyakulandela uma usuphuma emathuneni. Elinye ilanga uma usuthola omunye umuntu ahluleke ukukushada ngoba ebona isithunzi somuntu oneminyaka adlula emhlabeni. Zibuze impilo yakho yonke ukuthi kungani uhluleka ukuthola owakho umuntu abantu bengaka emhlabeni. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa obhalwe ngo-S Ngubane no-T Qwabe. Sizovula ekhasini lekhulu nama-24 sithole inkondlo ebhalwe ngu-MD Buthelezi efundeka ngalolu hlobo. Ize ikuphuzise amanzi. Isihloko sayo leso. Ake sibone ibinza lokuqala. Liqila uhlaleleni lapha? Ngabe ulindeleni kulomthombo? Ngihleze ngikubona njalo uza ukhaphuzela umagange. Uphethe ubhoko nomshiza. Inkonyane ikhotha amaqakala. Izindondo zikhala ubuwehlewehle. Ubusenga budla umunyu. Ibinza lesibili. Ungowakwabani? Usuke uphumaphi? Sengizwile ukuthi ungowakwamfundi. Ulapha nje uzofuna leli tshitshi eselimise amasoka amanyala. Izindumbazana zezinsizwambuzana lizishiya ziyobayoba ezidindini. Lijokole lishaye utshani. Lihlabe umakhweyana ngobugagu. Ibinza lesithathu. Ngakwelamela kabi ngaleliya langa. Umumise mbonjane unomfundo. Ukhulumela ezinhlamvini zamehlo. Ubuye umbhodoloshe usunyukubele. Waze wadlubulundela ephetha. Wakubhibiza walala amankeyana. Awudikibalanga nokho wena. Nakuba eshade nesele. Ibinza lesine. Ngangithi ngeke usabuya. Ngiyamangala uma usulapha. Kuyize ukusuka kude. Ulibhaduza ngayo ucetshwayo. Unqamula izinkalo nemifudlana. Ungaphethe namphako nalukhothi. Ibinza lesihlanu. Nalugume nahlelenjwayo nasigwamba. Wena nsizwa kawulambi kuthi noma echitha enqaba emangentaba ekubhibiza ekumukula ezihlathini. Kulokhu uthola umdlandla noqala phansi ngokukhuthala. Uzithathe ushone khona. Naye usekwazi ungakakhulumi ukuthi uzocelani uzofunani. Balingani bami nanebafundi, ngicela ukuma lapha okwanamhlanje. Le nkondlo iyinde, inamabinza ayishumi-3 uma ngaphosisi. Ngakho-ke vele our period does not allow us to read indefinitely or to read until we reach the end, because by the time we do that, the period shall be up. Siyazi sonke, time is of essence. Ake siboneke. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo.
ize ikuphuzise amanzi. Igama elithi ize imbongi ilikhethe ngoba linesiqu esithi ze, esisho ekugcineni, esisho ekupheleni, esisho makhathaleni. Imbongi yakhetha igama elithi ikuphuzise ngoba ukuphuza kuchaza ukuhabula into engamanzi uyigwinye. Imbongi yakhetha igama elithi amanzi ukugqamisa umsebenzi wawo. Amanzi ayimvelo, ayimpilo. Umzimba womuntu wakhiwe ngu-99% of water. That is what our teachers in life sciences say. Our teachers in physical sciences will say water is the only substance in the whole world that has a pH of 7, which is neutral, which means that it is neither acidic nor alkalinic. Ngakho-ke la imbongi iqhamisa ukuthi amanzi abalulekile. Yini engikuphawulayo kulesi sihloko? Ngiphawula ukuthi kukhona igama eleqiwe bakithi. Nanoma singeke sawubuza umbuzo njengalowo ngoba lowo umbuzo wephepha lokuqala. Yiliphi-ke lelo gama eleqiwe? Yigama elithi intombi kumbe intombazana. Ukube belingeqiwe lelo gama, ukusho ukuthi isihloko sale nkondlo besizofundeka ngalolu hlobo. Ize ikuphuzise amanzi intombi, noma intombi ize ikuphuzise amanzi. Ngokwale nkondlo, ngokwalesi sihloko, kuzwakala sengathi-ke la ukuphuziswa amanzi noma ukuphuzisa insizwa amanzi kuyisimo sokukhuluma. Ingabe imbongi la isebenzise isimo sokukhuluma esisha esibizwa ngokuthiwa yi-allusion? Yebo, kunjalo. Ngalesi simo sokukhuluma imbongi igqamisa igcizelela ukuthi intombi oyithandayo oyeshelayo ize ivume, ikuqome, isho ukuthi ucu luyahlangana entanyeni. Balingani bami nani bafundi, ngivumeleni ukuthi ngithi le nkondlo inomqondo osobala. Le nkondlo iphinde ibe nomqondo ocashile. Uthini-ke umqondo osobala wale nkondlo? Le nkondlo ikhuluma ngokweshelana. Insizwa yeshela intombi, intombi ize ivume. Uthini umqondo ocashile wale nkondlo? Le nkondlo ikhuluma ngemfundo. Balingani bami nani bafundi, kusazosetshenzwa ngoba kufanele siwenze umqondo osobala wale nkondlo siwuqede anduba senze umqondo wayo ocashile. Ake sithathe-ke ibinza lokuqala, umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo. Liqila uhlaleleni lapha. Imbongi ikhethe igama elithi iqila ukuchaza isesheli. Imbongi yakhetha igama elithi uhlaleleni kwazise ukuhlala ukuzinza phansi ngezinqe. Kuleli gama sithola isijobelelo uni esigqamisa ukuthi imbongi ibibuza. Imbongi yakhetha igama elithi lapha ukugqamisa indawo. Noma imbongi ingakasitsheli kulo mugqa, kodwa kusho ukuthi khona indawo lapho lesi sesheli
leyo nsizwa ibihlezi khona. Ake sibone umugqa wesibili. Ngabe ulindeleni kulo mthombo? Imbongi ikhethe igama elithi ngabe, ukugqamisa ukungabaza, ukugqamisa ukungabi naqiniso mayelana nento ethile. Okuyini? Okuwukuthi le nsizwa ihlezi nje lapho ihlezi khona ilindele ini? Lichazani kanti igama elithi ulindeleni? Lichaza ukuhlala, ubheke ukwenzeka kwento ethile. Imbongi ikhethe igama elithi umthombo, ukuchaza amanzi aphethuka emhlabathini, ukuchaza umfula. Sesiyabona-ke vele la intombi iqonyiswa emfuleni ngenkathi iyokha amanzi. Nanoma enkondlweni kungakhulunywa ngesizinda esithinta isikhathi noma inkathi, kodwa la isikhathi sakudala abantu besilisa bebehamba baye emfuleni beyolinda, belinde intombi leyo umuntu wesilisa aseyiqokile, alinde leyo mbali ukuze akwazi ukuyikha. Uyabona yini ukuthi emgqeni wokuqala ngenkathi imbongi isebenzisa igama elithi lapha ukugqamisa indawo, ibibuza ukuthi le nsizwa ihlaleleni emthonjeni, ihlaleleni emfuleni. Emgqeni wokuqala nowesibili sithola ukuphindaphinda okuyisu elisetshenziswe imbongi. Imbongi iphindaphinde amagama amabili angefani kodwa anencazelo efanayo, okuyilawa magama uhlaleleni, ulindeleni. Kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa uthando lensizwa enalo ngale ntombi. Unye abuza umbuzo athi, umeme waze kanjani manje ukuthi le ntombi iyathandwa? Angithi imbongi iqeda ukusebenzisa igama elithi ngabe, eligqamisa ukuthi imbongi ayinaso isiqiniseko salento esiyikhulumayo. Ngitshelwa umugqa wesithathu ngoba uthi, ngihleze ngikubona njalo. Imbongi ikhethe igama elithi ngihleze, ukuchaza ukuthi kudamane, ukuchaza into eyenzeka izikhathi nezikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi ngikubona, ukuchaza ukugxilisa amehlo ayo kuleli xila phela. Imbongi yakhetha igama elithi njalo, ukugqamisa ukuthi lento yenzeka ngaso sonke isikhathi. Umugqa wesine, uza ukhaphuzela umagange. Imbongi yakhetha igama elithi uza, ukuchaza ukuqhamuka. Yakhetha igama futhi elithi ukhaphuzela, ukuchaza ukuhamba ngamandla. Yakhetha igama elithi umagange, ukuchaza ukuvutha ulaka. Umugqa wesihlanu, uphethe ubhoko nomshiza. Imbongi ikhethe igama elithi uphethe, ukuchaza ukuthwala okuthile ngesandla. Imbongi yakhetha igama elithi ubhoko, ukuchaza udondolo, ukuchaza induku evame ukuphathwa ngabantu abangenawo amandla okuzihambela. Imbongi yakhetha igama elithi nomshiza, ukuchaza umzaca noma induku eqatha yokulwa. Awubakithi, ingathi insizwa izokweshela ibe iphethe umshiza, ilindele ukulwa, izolwa nobani? Asikhumbuleni phela ukuthi la kukhulunywa ngesikhathi sakudala, ngenkathi vele insizwa isuka mhlambe esigodini esithize
iye kwesinye isigodi iyokweshela. Ngakho-ke lapho endleleni bekwenzeka phela ukuthi insizwa ihlangabezane nezilwane zasendle, bekufanele ikwazi ukuzivikela kuzona. Kungani le nsizwa ihamba ngamandla futhi ibonakale ngathi ivutha ulaka? Ihamba ngamandla nje ngoba isuka kude phela. Yingakho nje iphethe udondolo ukuze ikwazi ukuthi uma ngabe seyizwa ngathi iphelelwa ngamandla ikwazi ukudondolozela. Ivutha umlilo nje imagange, yingoba phela la iyakhona iyokweshela. Kufana nokuthi uya empini uyokulwa ngoba lo muntu oya kuye oyomeshela awazi noma uzovuka aqomile yini namhlanje. Inkonyane ikhotha amaqakala, umugqa wesithupha loyo. Inkonyane isicubu engalweni yomuntu. Ukukhotha, ukunyala ngolimi, amaqakala, amathambo ayiqhubu lapho kuhlangana khona isitho nonyawo. Kulo mugqa imbongi isagqamisa khona ukuthi le nsizwa ihamba ngokushesha, kube ngathi ingalo neqakala yinto eyodwa. Umugqa wesikhombisa, izindondo zikhala ubuwehlewehle. Imbongi ikhethe igama elithi izindondo ukuchaza amageqele ethusi alengiswa entanyeni. Imbongi yakhetha igama elithi zikhala ukuchaza ukuncencetha. Imbongi yakhetha igama elithi ubuwehlewehle kuchaza ukubanga umsindo. Kulo mugqa imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda. Yaphindaphinda amagama amabili angefani kodwa abe achaza into efanayo. Iwaphi lawo magama? Igama elithi zikhala negama elithi ubuwehlewehle. Ukugqamisa izinto ezimbili, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, kugqamisa ukuthi nanoma le nsizwa ibihamba ikhaphuzela kodwa ibinsolile, ibivunule, ivunule ngezindondo ezibanga umsindo. Umugqa wesishiyagalombili, ubusenga budla umunyu. Imbongi ikhethe igama elithi ubusenga ukuchaza imvunulo yokuhloba ezingalweni, ezithweni, ezinkonyaneni eyenziwa ngocingo. Uma ungafuni le mvunulo ukuyibiza ngokuthi iwubusenga, ungathi iwuthaka. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi budla umunyu. Nanoma esiZulwini singasho kanjalo, esiZulwini sithi uqhatha umunyu, kodwa lokhu kuyisimo sokukhuluma esigqamisa ubuhlungu benhliziyo. Angithi le nsizwa isuka kude iyohlala ilinde, enibonakala ngazo zonke izikhathi. Ihamba ngamandla, ivunule iconsa insolile. Okwangempela phela izubuhlungu enhlizweni, ubuhlungu bokuthi ifuna uthando engazi noma izoluthola noma ayizukuluthola. Uphindela emuva kancane nje kusukela emgqeni wesithupha kuye emgqeni wesikhombisa sithola imvumelwano siqalo u-I egameni elithi inkonyane nasegameni elithi izindondo. Le mvumelwano siqalo igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuchathanzipho baleli qila liyazithanda, liyazimisela. Phela lana angithi uma weshela, you must look your best. Hence you are compared with other shooters. So fanele ugqame ibinza lesibili. Umugqa
wesishiyagalolunye. Ungowakwabani? Usuke uphumaphi? Imbongi ikhethe igama elithi ungowakwabani ngoba ingxenye yaleli gama yokugcina ithi ubani, okungumbuzo ofuna isibongo somuntu noma ofuna incazelo mayelana nemvelaphi yomuntu. Imbongi yakhetha igama elithi uphumaphi, kwazise ukuphuma ukusuka endaweni yokuqala uye endaweni yesibili. Leli gama elithi uphumaphi lijotshelelwe ngengxenye ebuzayo enguphi, ukugqamisa ukuthi kubuzwa ukuthi imbongi iqhamuka kuyiphi indawo. Umugqa weshumi. Sengizwile ukuthi ungowakwamfundi. Imbongi ikhethe igama elithi sengizwile ukugqamisa ukwamukela inkulumo ngezindlebe. Imbongi yakhetha igama elithi ungowakwamfundi. Leli gama linesiqalo esithi ungo esichaza ukuthi wena, ukugqamisa ukuthi imbongi ibikhuluma nalesi sesheli. Sathola isakhi esithi kwa esichaza indawo. Le ndawo ngeyakwamfundi, kusho ukuthi isesheli sivela esigodini sakwamfundi. Umugqa we-11. Ulapha nje uzofuna leli tshitshi. Imbongi ikhethe igama elithi ulapha ukugqamisa indawo. Imbongi yakhetha igama elithi uzofuna ukugqamisa ukuzama ukuthola, ukugqamisa ukuthungatha. Imbongi yakhetha igama elithi itshitshi ukuchaza intombazana esihlosa kodwa esengakaqomi. Ngicabanga ukuthi sonke siyasazi isabizwana sokukhomba. Kulo mugqa sithola igama elithi leli, isabizwana sokukhomba into eseduze. Emgqeni wesibili sithole igama elithi kulo, ukugqamisa ukuthi lowo mthombo wawukhonjwa wawuseduze. Umugqa we-12. Eselimise amasoka amanyala. Imbongi ikhethe igama elithi eselimise ukuchaza eselivimbele, ukuchaza eselinqabe, ukwenqaba ukwenza into ethile. Kusho ukuthi ukwenqaba ukuqoma. Ukuqoma obani? Amasoka amanyala. Liyini isoka lamanyala? Yinsizwa ethandwa zintombi eziningi. Umugqa we-13. Izindumbazana zezinsizwa mbuzana. Lingani bami nani bafundi, anginasiqiniseko sokuthi imbongi ilikhetheleni leli gama elithi izindumbazana. Anginasiqiniseko sokuthi leli gama lingabe lisho indumba yini? Ingabe lisho inhlumayo yini? Kuzinhlamvu zikabhontshisi ezidliwayo. Ingabe isho inhlumayo kanjani? Ngoba bekufanele isinciphiso salelo gama kube izindumbana, hhayi izindumbazana. Ngicela ukulishiya lilenga. Imbongi ikhethe igama elithi zezinsizwa ukuchaza ukuthi ikhuluma ngomuntu wesilisa osezingeni lokuba aganwe. Imbongi yakhetha igama elithi mbuzana ukuchaza amachashaza amhlophe ezinsisheni, ukuchaza amashiqa okuzinsipho eziphekiwe ezizodliwa, ukuchaza amavovo,
ukuchaza insehle. Ngabe imbongi ichaza ukuthi lezo zinsizwa lezo ziyinzika yotshwala? Ngicabanga ukuthi okusilahlayo la yilesi sinciphiso esitholakale egameni elithi izindumbazana. Nanoma kunjalo, kufanele umfundi azi ukuthi lo mugqa unefanangwaqa ngoba kuncishiswe amagama amabili, igama elithi izindumbazana negama elithi mbuzana. Ngakho-ke uzana uyifanangwaqa. Lizogqamisa phela izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ngokushiya kulenga mfundi nawe mlingane, ngoba ngingazi ukuthi imbongi ilikhetheleni igama elithi izindumbazana. Funa ngithi ngiyazama ukuchaza kanti sengihamba eceleni. Umugqa we-14 lizishiya ziyobayoba ezidindini. Ukushiya into kuchaza ukuhamba, kuchaza ukusuka kuleyo ndawo. Igama elithi ziyobayoba likhethelwe ukuchaza ukungabi nasikhundla okomuntu osezinhlungwini. Igama elithi ezidindini likhethelwe ukuchaza utshani obumile ndawonye. Umugqa we-15 lijokole lishaya utshani. Imbongi ikhethe igama elithi lijokole ukuchaza ukuhamba ungabuyi. Imbongi yakhetha isigejane samagama esithi lishaye utshani, okuyisimo sokukhuluma esichaza ukuhamba ungabuyi. Lapha sibona isu lokuphindaphinda kulo mugqa ngokusetshenziswa kwalawa magama amathathu athi lijokole namagama athi lishaye utshani, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukungabi nandaba kwale ntombi. Le ntombi kade izehlula izinsizwa ebeziyiqomisa phambilini. Namanje kulena kusazoba umqansa kule nsizwa eyiqomisayo. Akuyona nje intombi engenaso isimilo. Umugqa we-16 lihlaba umakhweyana ngobugagu. Imbongi ikhethe igama elithi hlaba. Leli gama lichaza ukugwaza into, uyibhoboze, uyibhokode. Le ntombi ibhokoda ini? Ibhokoda umakhweyana. Uyini umakhweyana? Lolu uhlobo logubhu olwenziwa ngothi olugotshiwe. Lolu gubhu ludlalwa ngokubetha usinga ngotshani. Imbongi yakhetha igama elithi ngobugagu ukugqamisa ukuhlabelela kahle. Kusukela emgqeni we-14 kuye emgqeni we-16 sithola imvumelwano siqalo ethi li kulamagama amathathu lizishiya, lijokole, lihlaba, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubunjalo bale ntombi. Le ntombi yintombi eziqhenyayo ngobuntombi bayo. This young woman knows her value.
She knows that she is gold and diamond. Men run after her, not the other way round. Ibinza lesithathu umugqa weshumi nesikhombisa. Ngakwelamela kabi ngaleliya langa. Imbongi ikhethe igama elithi ngakwelamela ukuchaza ukuzithela phezu komuntu engazelele. Imbongi yakhetha igama elithi kabi ukuchaza indlela engathandeki mhlawumbe umuntu enze noma enza into ethile ngayo. Leyo nto leyo uyoba yinto okungeyona noma-ke into engeyinhle. Siyazi sonke ukuthi imbongi ikhethe leli gama elithi ngaleliya ukugqamisa ukuthi iyalikhomba lolo suku futhi usuku bobabili kanye naleli qila abalikhumbula kahle. Yibona abaziyo ukuthi yini yona lena embi eyenzeka ngalelo langa. Ake sibone ukuthi imigqa elandelayo yini izokukhanyisa yini lokho. Umugqa weshumi nesishiyagalombili. Umumise Mbonjane unomfundo. Imbongi ikhethe isigejane samagama esithi umumise Mbonjane unomfundo, okuyisimo sokukhuluma esichaza ukuba sebunzimeni, okusho ukuthi la iqila alimphathanga kahle unomfundo, lamfaka enkingeni. Ubani unomfundo? Unomfundo ileli tshitshi okukhulunywe ngalo emgqeni weshumi nanye. Unomfundo ile ntombi ekufanele ize iphuzise leli qila amanzi. Ake siboneke. Sisho ngani ukuthi unomfundo umuntu wesifazane? Sisho ngoba egameni elithi unomfundo kunesakhi uno esichaza ukuthi lona ngunina wento ethile. Lo ntombi okukhulunywa ngayo la ingunina wemfundo. Kuyini kanti ukufunda? Ukufunda ukugqobha ulwazi. Okuhle ngonomfundo ukuthi weshelwa yisoka lakwamfundi, okungayisibongo noma isigodi lapho isoka livela khona. Ngani wami nawe mfundi, uyabona yini ukuthi yilawa magama amabili enza ukuba le nkondlo ibe nemiqondo emibili, umqondo osobala nomqondo ocashile. Umugqa weshumi nesishiyagalolunye. Ukhulumela ezinhlamvini zamehlo. Imbongi ikhethe igama elithi ukhulumela ukuchaza ukuphimisa amazwi. Imbongi yakhetha isigejane samagama esithi ezinhlamvini zamehlo kugqamisa ukuba bude buduze kwalesi sesheli entombini leyo. Ukugqamisa ukuthi isesheli sasiyigqolozele siyibheke njo emehlweni. Umugqa wama-20. Ubuye umbhodoloshe usunyukubele. Imbongi ikhethe igama elithi ubuye noma ubuye ukuchaza ukuthi isesheli sasiphinde senze okuthile. Yikuphi lokho esasikwenza? Ukumbhodolosha. Ukubhodolosha ukuphathaphatha umuntu, umthintathinte ngezandla eside isikhathi lesi. Imbongi yakhetha igama elithi usunyukubele ukuchaza ukuswaca nokubipha. Sukela emgqeni weshumi nesishiyagalombili kuye emgqeni wama-20 sithola imvumelwano siqalo emagameni athi umumise
ukhulumela ubuye. Le mvumelwano siqalo unkamisa u-u igqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukwahluleka ukubekezela kwaleli soka. Ekuhlulekeni kwalo ukubekezela, labhadanywa selenza izinto ezingamukelekile. Umugqa wama-21 waze wadlubulundela ephetha. Imbongi ikhethe igama elithi waze noma waze ngoba linesiqu uze esigqamisa ukuthi ekugcineni, makhathaleni, ekupheleni. Imbongi yakhetha igama elithi wadlubulundela ukuchaza ukuphuma uvinjezelwe. Imbongi yakhetha igama elithi ephetha ukuchaza ukusonga inkulumo. Umugqa wama-22 wakubhibiza walala amankeyana. Imbongi ikhethe igama elithi wakubhibiza ukuchaza ukushaya emlonyeni ngenhlanekela. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi walala amankeyana ukuchaza ukulala ngomhlane, imilenze ibheke phezulu. Kusukela emgqeni wama-21 kuye emgqeni wama-22 sithola imvumelwano siqalo emagameni athi waze nasegameni elithi wakubhibiza. Le mvumelwano siqalo ingu-wa. U-wa lona ugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa ukucasuka kwalo muntu wesifazane, naye simbona esephindisela kulona wesilisa. Akulona kuphela isu elibizwa ngokuthiwa imvumelwano siqalo elisetshenziswe yimbongi kule migqa emibili. Imbongi iphinde yasebenzisa futhi isu elibizwa ngokuthiwa ifanangwaqa emagameni alandelanayo atholakala emgqeni we-11 athi waze wadlubulundela. Uwa egameni elithi waze nowa egameni elithi wadlubulundela. Kanti futhi imbongi yaphinde yenza njalo emgqeni wama-22 yasebenzisa isu eliyifanangwaqa ngokusebenzisa nokukhetha ungwaqa uwa emagameni amabili athi wakubhibiza walala. Leli fanangwaqa ligqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa inkani. Kusafana nje lokhu nalokhu esiqeda kukusho ngenkathi sikhuluma ngemvumelwano siqalo. Ake siye emgqeni olandela lapho. Umugqa wama-23 awudikibalanga nokho wena. Imbongi ikhethe igama elithi awudikibilanga ukuchaza ukuphelelwa ugqozi nentshisakalo, ukuphelelwa ufuqufuqu namandla okwenza into. Imbongi yakhetha igama elithi nokho ukuchaza ukuthi noma kunjalo ibhibizwa ngenhlanekela, ishaywe igenuke, ilala amankeyane, kodwa le nsizwa yaphokophelela phambili. Imbongi yakhetha igama elithi wena ugqamisa ukuthi ikhuluma nale nsizwa, naleli qila, nalesi sesheli ngqo. Sukela emgqeni wama-22
kuye emgqeni wama-23 sithola imvumelwano sigcino. Leli lisu elisetshenziswe yimbongi silithola emagameni athi amankeyana, wena. Le mvumelwano sigcino inguna ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukungajivazeki nokungalilahli ithemba. Umugqa wama-24 nakuba eshade nesele. Imbongi ikhethe isigejana samagama esithi eshade nesele ukugqamisa ukuthukuthela kakhulu. Ukushada nesele kuyisimo sokukhuluma. Ibinza lesine, umugqa wama-25. Ngangithi ngeke usabuya. Imbongi ikhethe igama elithi ngangithi ukugqamisa ukuthi iyayicabanga. Imbongi yakhetha igama elithi ngeke ukuchaza okungasoze kwenzeka. Imbongi yakhetha igama elithi usabuya ukuchaza ukuza neno noma ukuza phela kuleso sigodi lapho intombi yayihlala khona. Ukuya phela emthonjaneni lowo, emfuleni lowo. Umugqa wama-26, ngiyamangala uma usulapha. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyamangala ukuchaza ukwethuka, ukuchaza ukwenzeka kwento yona engayilindele. Siyazi sonke igama elithi usulapha linohlamvu lwamagama oluthi lapha ukuchaza indawo. Umugqa wama-27, kuyize ukusuka kude. Imbongi ikhethe igama elithi kuyize ukuchaza ubala, ukuchaza into engekho, ukuchaza into engelutho. Okusho ukuthi le nsizwa ibikushaya indiva ukuthi isuka kude. Imbongi yakhetha igama elithi ukusuka ukuchaza ukuhamba uye kwenye indawo. Siyazi nathi imbongi ibisuka kwamfundi esigodini sakhona, kanti futhi isibongo sayo esakwamfundi. Imbongi ikhethe igama elithi kude ukuchaza into engekho eduze, ukuchaza indawo elulekile engekho mfushane, ngekho lapha nalapha. Umugqa wama-28, ulibhaduza ngaye ucetshwayo. Nhlanhla enkulu ababhali bachazile ukuthi isigejane samagama esithi ulibhaduza ngocetshwayo sichaza ukuhamba ngezinyawo. Lapha singasho futhi ukuthi imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esisha esibizwa ngokuthiwa yi-allusion. Ngokwenzenjani? Ngokuxoxa ngalokho okwenzeka emlandweni wakithi kwaZulu. Ngiyazi-ke la uthisha usezokuthi fahla fahla axoxele ukuthi lesi simo sokukhuluma esithi ulibhaduza ngocetshwayo sisuselwa kusiphi isenzo senkosi yakwaZulu ucetshwayo. Engingakuphawula nje ukuthi uyabona yini ukuthi lapha kusadliwa ngoludala. Le nsizwa ilibhaduza ngonyawo, ayigqokile sicathulo, ihamba ibanga elide. Ake siboneke. Umugqa wama-29,
nesishiyagalolunye unqamula izinkalo nemifudlana. Imbongi ikhethe igama elithi unqamula ukugqamisa ukweqa, ukugqamisa ukuwela. Imbongi yakhetha igama elithi izinkalo ukugqamisa isiganga, amaqele. Imbongi yakhetha igama elithi nemifudlana. Siyazi umfula umthombo, umfula umgudu wamanzi agelezayo. Umugqa wama-30 ungaphethe namphako nalukhothi. Imbongi ikhethe igama elithi ungaphethe ukuchaza ukuthi lensizwa ibingathwele lutho ngesandla okuwukudla. Yingakho nje ithi namphako. Uyini kanti umphako? Umphako ukudla okulungiselelwa indlela. Imbongi yakhetha igama elithi nalukhothi. La imbongi ikhuluma ngokhothe. Ngicabanga ukuthi la kwenzeke upelomagama okungelona. U-I loyana noma u-I loyana ubungafanele ube khona. Bekufanele kube no-e. Ake siboneke. Luyini ukhothe? Yimpuphu yezintanga ezigazingiwe. Leyo mpuphu leyo sasihamba nayo phela ngaleza nkathi ibe umphako esizokudla wona endleleni sisaphokophelele kuleyo ndawo lapho siya khona. Balingani bami nani bafundi, ngokucabanga kwami bengithi ngizofunda ngidingide, ngichaze, ngicubungule nebinza lesihlanu. Sengiyabona ukuthi uma ngizokwenza njalo le video izoba yinde kakhulu. Yinde kumanje. Balingani bami niyathandwa, nisale kahle.